Awu hey bafo, ulele la. Hey mfethu kade ngingqongqoza la sengimemeze ngaze ngashisa ngithi hayi ngeke angize ngizokubheka mfethu. Cha ngenze ukuthi mfethu sikwazi ukuthatha amanzi mfethu siwafake endlini mfethu isikhathi siyahamba mfethu. Cha awu kahle bo. Usilibele mfethu ukuthi namhlanje kune game mfethu enzima kakhulu. Ya? Hawu mfethu ngiyakucela-ke zalo sacela mfethu ungingenisele amanzi mfethu mina ukuze ngikwazi ukuphuthuma lapha mfethu ngingafiki late mfethu ngiyakucela. Cha mfethu. Eh mina kusasa mfethu ngizokubambela mina. Wena namhlanje mfethu ubambele umsebenzi wami, mina kusasa ngizofike ngibambele wena. Eh izitsha mfethu ngigezile ngiphekile. Cha baba. Ubethe mfethu angingayi kanjani mfethu ejimini. Awu kodwa zalo nawe uyazi namhlanje igame enzima kabi. Why mfethu uma wakho mfethu etshene wena mina ngangitsheli. Oh. Ngiyakwazi lokho ukuthi nikhuluma yonke into. Hayi kulungile mfethu angizukuya. It's fine mfethu.